Sithusa abaningi isixwayiso esithunyelwe uMax Makhanya ngezwe Mchunu. Lokho kulandela amazwi ashiwo ngezwe Mchunu ey'nkundleni zokuxhumana ngomalema. Sawubona kuphi nakuphi lafuna ikhona lombuso njengamanje. Ubuyelelayo Mathinda Tools. Uma usuka uqala gothenza ukulungela upress subscribe button. Wenze sure ukuthi uyalike uze njalo mase fala amavidiyo kube wena oqala ukuthola notification. Engane wethu uMax Makhanya usethumela isixwayiso lapha ngezwe Mchunu ukuthi akakethu ukuhoxisa kancane mayelana namagama ke noma ke negama elithinta umalema. Lokho kulandela iy'nsongo noma ke iy'nkulumo ekeza abakhona njengoba ungizwe kusafanele ahlawuliswe imali elinganiselwa ku-1 million ehlawula laphana-ke ukuthi waphatha igama lamalema kudedemu kanti-ke ubufakazi akanabo ngaphandle kokumusha rasaga singene kuyona ividiyo kaMax Makhanya siza uvo lakhe ebese-ke uyilalela uma isiphelile ebese ushiya uvo lakho mayelana nalolu daba. Uliqhawe yena kodwa bazombopha very soon. I-advice yanamhlanje leyo ukuthi uliqhawe impela kodwa very soon before nje i-30 kaJuni ifika zomthole ngaphakathi uzoboshwa. Ya bazombopha. Lalela ke we Macingwane ngizomcuni. Hoshimfe. Ihoshimfe enkabe yami hlala phansi bafo. Kulento nje yegama elithi malema mfowethu. Hayi Hoshimfe bafo. Ihoshimfe siyakuthanda, sikukhonzile, siyafisa ukuthi kungathiwa kwenziwa ngawe isibonelo. Kungashiya ukuthi kwenziwa ngawe isibonelo ngizomchunu. Uthole ukuthi masithi siyalibheka irecord lakho vele lingcolile. Yonke into oyishoyo iliqinisa impela kodwa manje izokudla wena. Izokushaya mfowethu uhlala phansi impela nje egameni likamalema. Hey Hoshimfe ngeke uzube nalutho, ubunsizwa bakho ngeke buphele. Ubuqhawe bakho ngeke buphele mfowethu. Miyeke umalema mfowethu ungasaliphathi igama lakhe. Mhlambe nje ake ngisho kanje we Macingwane senze le statement le public apology yenze bafu. Yenza impela le public apology sibanike nje injabulo yesikhashana laba beEFF. Sizodila nabo ngezinye indlela. Wena wenza okufanele ukwenze. Umyalelo wenkantolo Macingwane wenze mfowethu wenze ngoba phela as much as kuliwa kodwa ingqondo kumele isebenze. As much as siseqinisweni kodwa futhi we don't have to compromise unnecessarily. We don't have to compromise unnecessarily. Things that we can avoid, battles that we can simply win. Let's just win them. Let's just win them. Singazifaki size sijule entweni ngempela ongathi mawuthi uyabuka uthola ukuthi beyikhona enye indlela engcono. Beyikhona enye indlela uthola ukuthi manje sesiyakhuluma nje kuphela ngoba lalela weMacingwane into okumele ungayikhohlwa nkabe yami. Into okumele nje ungayikhohlwa. Siyakusupport impela kodwa ngeke sikusave. Leyo kumele ungayikhohlwa Macingwane. We fully support you, but we can't save you. We don't have powers to save you. We failed to save ubaba wesizwe, ubaba umsholozi uJacob Zuma. We are able to support you, but our support cannot save you. Our support cannot save you. Leyo Macingwane uwedwa nkabi yami. Uyicabange kahle. Ungavumi Macingwane ukuba taken away by the crowd. Because the crowd is for your support, is not for your safety. Angiphinde futhi. Don't be taken away by crowd ukuthi mawuqhamuka abantu bayascreama, abantu bayahlokoma, abantu bayajabula. Never be taken away. Let your mind work more than the fame. Let your mind control the fame. Be above than udumo.
Don't be taken away. Because udumo cannot save you. Udumo can only support you, but it cannot save you. So ngiyacela macingwane, yenzele public apology ngoba khona la sifuna ukufika khona. And sifuna ukufika nawe. Yenzeke bafo le public apology. Ulandele lo miyalelo wenkantolo, ulandele impela ke wona. Ubuqhawe nobutsizwa bakho siyabazi, ngeke buze bulimale mfowethu, ngeke buze buphele, ngeke buze bulimale, sinawe all the way. Ithina laba abakusupportayo futhi abakubonisayo njengamanje, sithi ulandele umthetho wenkantolo ngoba khona la ungeke ufike khona amacingwane. Khona la ungeke udabule khona. Mangithi mina izinto sengizibukile ngehle elidulile. Mangithi mina information iyafika kuthina, angidlali. Mangithi mina asishintshe ukwenza itshe maligaye ngomunye umhlathi. Lingayeki ukugaya, kodwa ligaye ngomunye umhlathi. Ngikusho lokho ngane zakwethu ngoba ngiyazi. Angifuni mina sishawe into kube ngazi ukuthi besingayazi. Macingwane, liyeke igama lika Malema. Khohlwa uMalema. Miyeke uMalema macingwane. Yenze i-public apology, ulandele umyalelo wenkantolo ngoba icala vele likulahlile. Uhlulekile mfowethu kuyidefender, ushawe isingisi, angazi ukuthi bewuqitiza isingisi sokwenzani ngoba uyazazi na ukuthi isingisi awusazi. Bekumele uthole representative, wazenza iqhawe ngisho isidingo singasekho la kumele khona urepresentwe khona, wafuna ukuba uzwi lakho, into engasebenza ezinkantolo. So likulahlile ke mfowethu icala, landela ke umyalelo wenkantolo mfowethu ukuze ube safe ngoba into esifunayo thina sifuna isafety yakho, sifuna ube safe. Lobuqhawe bakho asifuni ukubabaza sewusejele, sifuna ukuqhubeka nje ubenze sibabaza ungaphandle kanye nathi. So this is the free advice. Iyaza ke ivideo yokuphenya ibheshu khona namhlanje. Lena nje kusayi advice yechunu. Namhlanje ngizophenya ibheshu, ngifuna ukuphinda futhi ngiye lapha kwa Home Affairs ngiyophenya ibheshu, ngiye lapha ku MEC ulokhuze imeya yaseThekwini ngiyophenya ibheshu. Ngizoliphenya impela ke nje ibheshu. Ngiyenzile ivideo izolo yokuphenya ibheshu, ngifuna ukuphinde ngiliphenye namhlanje. Sizophenya elika Leon, uLeon bani konje lo Minister of Home Affairs. Sizophinde siliphenyisise ke namhlanje ibheshu lakhe. Okwamanje nje bengisayala ichunu lethu, bengisayala icingwane lesizwe. Iyeza ivideo yokuphenya ibheshu khona namhlanje.